Ngiyabingelela. La ilentuzana inhlaba le. Abanye bathi ikhala. It depends ukuthi uyibiza ngeyiphi language ngakini, yabo. So abanye bathi ngesilungu ialu. Lento le inhle kakhulu emzimbeni womuntu, especially mawukuthi usuke ufuna ukwenza imbiza ezoba isiphungo. Uyakwazi ukuthatha lamacembe lawa, but awuthatha amaningi. Thatha nje mhlawumbe uhalf wala, upheke ngamanzi angango 2 liter. Uziphuzele. Uma uyenze yaba strong kakhulu, igcina ilokhuza ikwenza iqhunqisa amaphaphu, ne? So kufanele uyenze nje kahle ingabi strong. Uyiphuze. Uma kuwukuthi la unesifo sikashukela, type 2 diabetic, uyakwazi ukuthi ulapheke ngalomuthi. Angikwenzele kanjena ke sihlobo, ukuze ukwazi ukuthi usinde ekuguleni kwakho okukuphethe. Thola lokhu ne inhlaba, sike nje uhalf ubese uthola inongwe ilabatheka. Okay, inongwe ilabatheka. La ume khona alikho ilabatheka nkanyama, alikho eduze kwakho, alikho la isime khona njengamanje. Okay, so likhona kwezinye indawo, ngeke nganikhombisa futhi na izolo. Thatha ilabatheka ukuhlanganise nalokho. Lezi zinto very effective or very good ekulungiseni amasosha omzimba. Mase ubona ukuthi amasosha aseyawa emngceleni. Okay, so makuwa ke amasosha emngceleni okusho ukuthi umngcele uzobhoboka kalula. Upheke lento ulokwana uziphuzela yona, uphuza 2 spoons ekuseni, ungakadli uphuze 2 spoons ntambama. Uma uwumuntu ophathwa isifo seqolo, iqolo lakho liyakukhathaza, liyakuhlupha, thola umuthi ekuthiwa icishamlilo. Uye lapha kochitha labantu abathengisa imithi abanamakhemisi esintu, ubese uthola lenhlaba le, ne? Thatha icishamlilo uligcobe, ubese ulifaka emanzini antukuntuku noma afudumele noma amthuku noma awom. Ubese uthola ilenzana ingqambu la lezi ezidry ezomile, uziphoqoze, uzephule, ungazigayi, uyazephula zibe yipisi, uzifake phakathi usokhe, bese ufaka izipuni ezu4 zika rough salt. Then emveni kwaloko lento uyisokha overnight. Ngakusasa noma ngelanga elilandelayo uyavuka, uthatha leyo nto, uthatha imagi lethi inqenqenqe lejwayelekile yasemakhaya eyayiphuzelwa gogo. Ubese ukha okungangemagi, uyakhatha, ubese uyakubamba. Khathe ubese uyakubamba, uhlale nje. Iqolo lakho isingezansi sakho nje, ngithi isingezansi sakho sizophila, isinqa sakho uzoba fresh, uzoba khaphukhaphu, yonke into ekhona emzimbeni wakho ewukungcola. Le mithi le izoyiqoqa, idonse, ikhiphe ngezansi, ukwazi ukuthi uphile ube fresh. Lalela, mangaphane kuukuthi unesilonda, uyakwazi ukuthi ufike usike la kusihlobo, umsika usihlobo, then ubese usebenzisa le party le edla ngaphakathi le emhlophe, this whitish part. But ufanele ukwazi ukuthi ukuncwele kahle lokhu okugreen ukususe kusale the whitish part. Le whitish part iyona le ozoyithatha uyihlanganise nebovu, imbola ebovu, uhlanganise nembola ebovu, uxove, ukunamathisele esilondeni. Fanele ukuxove, ungakufaka amanzi, uxova ngalamanzi lawa wayo, ubese kunamathisele esilondeni. But make sure ukuthi isilonda sakho mawuswasha uyaswashisisa. Angikunikeze elinye ikhamba lesibili lesilonda, sondela sibone. Right, uyakwazi ukuthi uthathe inhlaba le edry, ne? Inhlaba le edry, ubese uyihlanganisa nalomuthi. Ngicabanga ukuthi lo muthi lo nganganitshela ukuthi eminye yemithi le ilentuzana fen plant. Uthathe lokhu inhlaba le eyomile, thatha lezi zinto lezi uzishise, ne? Ukushise kube impuphu. Ubese unamathisela esilondeni, isilonda sakho lesi onaso okuthiwa asipholi, sikhala amanzi, senzani. Unamathisele esilondeni. Once wanamathisele esilondeni, isilonda sakho automatically sizoqala sibe ngathi siyabuya, siyatswama, siyashrinka, siyatshwama. Ukutshwama kwaso then sobe sesiyaqala siba dry. Uphile ube right. So masiphileni ke bahlali, kube kuhle kube mhlophe. Siyabonga, siyathokoza, sisehlathini sizosebenza.